Hayi, siyazizwa indaba, siyazizwa indaba. Siyazizwa indaba MK Constitution iphumile manje ikhona. Kuningi esikubonile, kuningi nathi kusafanele sigowe through kona sibone ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje sihappy ukuthi Constitution ye-MK ikhona nje manje iphumile. Ukhaphethi uzoqala manje uyabona la bantu esafunzwa ngabo. Soqala manje sidonsa ukhaphethi manje sikhethe la bantu laba bazosimela. Into esiyicela nje i1 kuphela ku high command ngoba ngathi ibona abantu abazo usikhethela ukuthi sizophatha. Siyacela into esicela kakhulu ukuthi kuma sub regions siyayicelela ngoba emawadi university sinamandla kuma sub region. Into esicela i1 sinikezeni ithuba lokuthi thina ezama members eMK sikhethele thina ukuthi ubani esifuna uzosiphatha ngoba phela siyabazi abantu esisebenza nabo, siyabazi abantu abayingozi ku-MK, siyabazi abantu abazele ikhundla ku-MK, siyabazi abantu abazosebenza ku-MK. Kuzoba nzima ukuthi beze bezosho ukuthi ubani ozosiphatha ubani abazomnika certain position. Sicela thina ukuthi siyisholo thina kuma sub region ukuthi thina izane nanizosisiza ukuthi si-electe lo muntu esom-electe into kufanele siyenze iniyenze ukuthi yini okumele siyibheke mangabe si-electe umuntu. Ningasikhetheli because nizobe ningamazi umuntu esisebenza nayo, otherwise sizofunzwa. Into esicela ningafunzi ama-members e-MK ngabaphathi ngoba ekugcineni kuzothi mangabe kunama-by-election kunokhetho noma ngabe yini eyenzakalayo abantu abezukuvota ngoba lo muntu enizobe nimfunze ngaye kuzobe engakhethwanga ngo-elethu. Siyayicelela ukuthi sicela ungafunzwa ingane zakuthi singafunzwa kwamakhansela. Makufanele kukhethwe ikhansela sizoyisholo thina kuma sub region or emawadi ukuthi thina sifuna usibani thina abe ikhansela, sifuna usibani thina sibambele iposition eso, sifuna thina usibani asibambele abe i-PR councillor. Sisholo thina ukuthi sifuna usibani enza ukuthi kungabi yinina enizosho ukuthi usibani akenza ukuthi ngoba yitho esazayo sisebenza nabo. Siyacela nje ngoba into ezoba inkinga kuzosuka kugijima i-brown envelope egcineni uthola ukuthi umphathi awusasizakali, egcineni iqembu seliluza amandla. Into engijabulele kakhulu i1 ukuthi i-conference akazi ukuhlala ngoba lento ye-conference le ingozi. Into ezokwenzeka njengoba ubona ontaba kayikhonjwa bebhizi bejaha ukuthi nje kuhlale inkonfa kuhlala ama-conference. Uyazi bajaheni kuneyimali ezongena abajaha ukuthi bazofumbathiswa imali kuthiwa hambani niyovota nosibani even wona ama-open high mass. Into abayijahile njengamanje ukuthi kuhlala mawahlala conference kunabantu abazofumbathiswa imali. Egcineni kwayena uPresident Jacob Zuma uyogcina achithiwe ngoba phela bamfuni uyogcina achithiwe ngenxa yezimali eziyosetshenziswa ukuze kuchithwe yena kulama conference. Njengoba ubona ngathi abanye nje abawafunda nama ngifunda ama conference ku right nje kunje ngoba bajaha ukuthi kuhlala ama conference nje bajaha imali bajaha ukuchitha uPresident Jacob Zuma njengoba bejahile nje bajaha ukuthi uPresident Jacob Zuma achithwe. Into ngiphatha kahle i1 ukuthi manje ukhaphethi uzodonswa soqala kabusha manje laba ababebhali ababehambisa ilist ngoba ilist yakhona khomba ukuthi enye ehamba nama envelope enye ehamba nanokuthi wazana nobani. Yaphela leyo nto sibuyela phansi manje siyolungisa kabusha lento yenena niyenzile ekuqaleni ukuthi nithi ngoba thina kudala sihuzuka sonke khuleka mnganami uzongena ngizokufaka khuleka lethu drink iphe lile nyatututututu. And into esijabulela enye i1 flood shivam bathe mangabe emdeploya bamlethe eGauteng kune problem enkulu. Abanye benza sengathi bayamthanda la eGauteng kanti abamthandi ingoba uzobaphazamisa kulezi ikhundla zabo ababekana ngazo besuka kwagogo. Uzobaphazamisa kulezi zinto zabo abazenzayo. Lo mqondo wabo kwagogo ukuthi benze into ezenziwa kwagogo bezozenza la eMK uzobaphazamisa. Benza sengathi bayamthanda abamthandi ingoba inhloso zabo ngeke zeyifezeke, hayi inhloso zeqembu. Phela ushibamba uzofeza inhloso zeqembu.
ngeke inhloso zabo isaphumelela. Yikho ngathi abamfuni. Manje sengathi bajabule, abanye abajabule nje obezela eGauteng nje kuthi uzosodila neGauteng. Abajabulanga. Abajabule sidalo ngeke bekutshene abajabule. Abanye bengibabona nje abanye beqhamuka bezothi conference izohlala. Akushona iconference izohlala. Akaze kushiwo. Kuthiwa ayikazi ukuhlala njengamanje. Njengamanje kuthiwa igaba liphumile ayikazi ukuhlala. Laba abahlali bejaha ama-conference. Njengambuka nje omunye ohlala ebhizi nama-conference uthi conference kuthiwa izohlala. Uyaqhubeka namanje uthi izohlala. Hayi, siyazizwa indaba. Kusho mina umacekeceke. Sazodonsa ukhaphethe manje madodeni sifuna ukuyikhethela thina ukuthi ubani esifuna thina asiphathe, ubani esifuna abambe iposition eso kusubregion yethu, ubani okufuna yabo labo khona vena no coordinator lapha saqhamuka sesifunzwa ngabo ama-region amaningi awile bhu phansi afunzwa ngabantu bakwagogo. Kuma-by-election siluze into eziningi, siluze ama-ward amaningi kumele ngaba ongamelwe yithi. Siwaluzile. Safunza kodwa sivotela abantu bakwagogo. Akusithini esathi. Sicela sibanibane nimbeke nangu macekeceke ngenze example. Abasekuthiwa nami ngiphusha agenda yikhundla, ngifuna izikhundla mina ngi-right la isikhundla sami lesi. Sicela umacekeceke abe avotelwe abe ikhansela ngoba sicabanga ukuthi nokuthi engasenzela into esiyidingayo thina uyazazi. Inkinga zomphakathi wethu thina uyazazi. Ukuhlupheka komuntu omnyama uyakwazi. Akusithini esasho njalo. Yikho ubona sathi siluza amawadi ongamele ngabe siwaluzile. Njengamanje masibuyela nje kuma-subregion siyoqala phansi, siyokhanda ama-structures. Siyacela i-high command mayiza izosiza ukuthi si-electa kanjani abantu esoba electa, sibheka yini okumele siyibheke, ama-requirement adingakalayo. Hayi ukuthi izosifunza ngomuntu. Please. Yithi esazi abantu esisebenza nayo, yithi esazi abantu abanamava, yithi esazi abantu abangasenzela izinto zenzeke. Kusho mina umacekeceke.